shasha futhi ngiro sesiphure neshasha ngathi abantu abaningi bazibuza baziphendula nangima ngoba esho lapha njengoba ngizophe noPharamsathi bade bene-meeting nomongameli yena akazi next ngalonto leyo. So simenza ukuthi this is just simple. Akusho ukuthi njengoba uJacinta ungizwe phela umthakathi bekulento yamamashi baningi nofela emntini bakhona. Baningi labantu abakhona. Akusho ukuthi bothela bebonakala bendawone futhi. Akusho lokho. Ayikho umuntu omemamungile. And ilizwe elikhulu zikanza ukuthi abantu fanele baspread. Abanye fanele bayile, abanye bayile. So there is absolutely nothing wrong with that. But izingenza ukuthi I fully understand uma kuthi uMangobe mhlambe akayijelwanga. Yes. I kind of like understand why I feel like, oh no man, ngathi ngihlangana nomongameli wonke ngangitshela. But I'm definitely sure na kukhona abantu akahlangane nabo angabayitshena. Yabo. This is the right way to do things, but amaphatha enzeka but into nje ebalekile ezingenza kwethu ukuthi kule nto lena nongabe vele bafethu ngenze project kungabi khona ungaboni ngasoli disho nengane zandawo ngeseyaxabana not necessary ukuxabana ungaboni ngasole but ke kule kubaleka kakhulu ukuthi nongabe khona la ungaboni nawe khona kahle kubalekile ukuthi ungalimi uzama ukuvesa into ku social media. Phela umthakathi ungizwe uJacinta akumele nangelodwa ilanga kubona even nale comment iput it gone le comment. I-comment nje kanje lotho. Angimele ukuthi ibonakala ebantwini. Akumele abantu bazibasola. Siyazi ukuthi ziyaba khona inkinga. Akwazi ukuthi ungabe khona inkinga uma nerun iproject enkulu kanje. Ziyaba khona inkinga, kuyaba khona ukuthi lapha ndoda bathi ngamele uyisho kunalabo. Kodwa zingenza ukuthi iphuthe elikhulu lokuthi abantu babone. Abantu ke manje isikhathi sokuthi babe unified. So ama-comment kanje ayi so athi bangobe sangaphinda siyazi vele ukuthi ziyaba khona inkinga. We all know that. Ndaya futhi zingabi khona inkinga. Yabo. Ngoba phela sisala abantu abahlukene. Even emamashini ziyaba khona inkinga. Thina siya khona siyazibona nazi inkinga. Kodwa okubalekile ukuthi yini after all kungabi khona la abantu bezobona khona okanye bezosola khona ukuthi hayi ngeke mina ngisesayidini lama ngoba esuka ngisesayidi hayi that is totally wrong. We all know inkinga ziyohlala zikhona futhi azizokuphela ngoba iproject enkulu futhi ina South Africa enkulu but okubalekile ukuthi angabi khona ozophumela obala asho ukuthi hey la senokubona sekugejosh khokhi la ngingatshelwanga sekunje nje because sojabule sethu and that is not a good timing right now. Angimele ngempela kube khona umkakazo ozosolisa ukuthi ayi engathi hayi iseshuphelene no. So basically what I'm saying kule comment le bathi ngamele uMangobe sayibhana. Bathi fasha i-call baxabana. Kusuka umsindo we-call kuphelele lapho. Because right now asingajabule sitha right now. Asinajabule. Sisezalahle kakhulu ukuthi singajabulisi izitha.